Thokozani ugogo nomkhulu, thokozani nakhehla. Thokozani zalukazi. Siyakhuleka emadlozini, siyakhuleka kulabo abasiphethe, siyakhuleka kini nonke enenjongo ezinhle nentshisakelo ezinhle ngathi. Nakhuleka ngiyayithoba kunina. Ngahlala ngenzansi kunina. Ngizoyilahla kunina. Njoba siphahla. Njoba nimemezile bogogo nomkhulu. Eintabeni lapho usuzu lwethu livela khona ukuthi sifanele sibe nesikhathi sokuyisondeza kunina. Banini eyithiza. Sizocela namhlanje njoba siqhubeka nomkhankaso wethu siwenzayo ukuthi siqhuquzelane ukuthi sikwazi ukusondelana nani. Siyaphahla namhlanje makhosi. Siyaphahla nina bogogo nomkhulu. Siphahlela ama relationships. Siphahlela ezothando makhosi amakhulu. Ngoba without a good relationship it is difficult to have a financial freedom because your heart is somewhere else. Asisho ukuthi ngaso sonke isikhathi kufanele ukuthi impilo igxile kozothando. Kodwa love on its own, it releases a certain chemistry into our brain that helps us to think beyond the situation that you are faced in. Sizocela ke namhlanje bogogo nomkhulu isimo semali makhosi amakhulu. Sizocela indlondlo ukusicela nisikhanyisele ezimalini. Siyacela ukuthi kodwa ngeke siyazi ukuthi kodwa imali ngeke ikhanye ngokwanele uma ezothando zingahambi ngendlela. Ngoba uma ezothando zingahambi ngendlela, omunye uphuma ebhekeleni, omunye uphuma ebhekelena, omunye uthathe yakhe imali athenge lokho, omunye uthathe yakhe imali athenge lokho, akubi khona ubudlelwane obuhle. Egcineni abantu bagcine bayalwa ngoba balwelani, balwela ukuthi vela bathandana sebabanga ke manje lento abayithanda bobabili okuyimali. Sizocela ke bogogo nomkhulu ukuthi please intervene in our relationships. Please intervene in our relationships. We're asking, we're begging you to intervene into our relationships. Our relationships are toxic. Our relationships are not healthy. Some of the relationships, you can see that they've reached the expiring date. Please remove the expiring date into relationships so that we can raise children in a stable family structures. A stable family structure is made out of love. That is the first element. It's love. Sizocela bogogo. Sizocela bomkhulu. Ukuthi izalukazi ayifundise abesifazane about uthando nokuyiphatha komuntu wesifazane. Amakhehla afundisa abesilisa about ukuyithanda nezinto umuntu wesilisa ezilindelekile ukuthi njengenhloko ekhaya kufanele umuntu ayenze, njengenhloko relationship kufanele umuntu ayenzeni, yini elindeleke komunye nakomunye. Siyacela bogogo nomkhulu. Sicela uthando bogogo nomkhulu. Abanye banayo financial freedom, but financial freedom yabo ayibonakali ngoba there is no love. Bayibona bangathandeki, bayibona bangathanda makhosi amakhulu. Athi omunye gogo angishela ngisho nayi iphara. Athi omunye angithanda ngisho nayi iphara. Ngisho kuthiwa ngihamba ngayoshela etshwaleni, umuntu njena ongasayithandi kwayena vele ngifaka impama ngoba angisazi ukuthi ufanele ngenze njani. Mina yonke imali kodwa angikwazi ukuthi ngienjoy financial freedom yami ngenxa ukuthi uthando anginalo. Omunye athi angisakwazi ukuthanda, sengihetheke kakhulu. Intervene on that person as well. I love what my friend what he used to say, ukuthi even if I can be hurt, but I will still love again because I want to move on. Help us to move on for those who want to move on. Help us to fix our relationships. Siyakhuleka bogogo nomkhulu. 2022 we've done this. We are doing it again 2023. And we're going to continue for as long as we are able to go down on our knees and talk to you, our ancestors. Sizocela bogogo nomkhulu. Sizocela kubo bonke ogogo nomkhulu basekhaya, ogogo bomkhulu basekhaya mama, kubo bonke ogogo nomkhulu abakhona kwizingilosi, abahlobene noma bangahlobene nami, kodwa bonke abafika kimi behlambulukile. Ngizokhuleka bogogo nomkhulu. Sizocela inhlinjana zomoya, sizocela nemofula kufanele emadoda. Sizocela ukhiye wothando, ukhiye wenhliziyo makhosi amakhulu, ukuthi umuntu ekwazi ukuthanda umuntu athanda yena yedwa lowo muntu loyo. Umuntu ekwazi ukugxila kumuntu makhosi amakhulu, ebonise uthando makhosi amakhulu, ukuthi
izinto zenzeke kahle amakhosi amakhulu, so that sokwazi ukufundisa ingane zethu ngokuthando. Siyacela amakhosi amakhulu, siyacela into ezicela shintshanzoma, siyacela emavula emzini amadoda ukuthi bani nathi amakhosi amakhulu. Siyacela amakhosi, siyacela amakhosi amakhulu, siyacela amakhosi amakhulu. Sukumani amakhosi amakhulu, sifundiseni uthando ndlu enkulu, sifundiseni ukuthandana amakhosi amakhulu, sifundiseni ukuthi masinama relationships noma kuthiwa abangane, even if it's a friendship makhosi amakhulu, make that friendship to be profound, make that friendship to be honest, make us to be honest with each other when we're in a relationship. Please makhosi amakhulu, siyacela. Noma babudlelwane basemsebenzini, noma babudlelwane bobuhlobo, any form of relationship makhosi amakhulu, we put it into your hands and we're seeking for intervention. Intervene on our lives makhosi amakhulu. When you intervene in our lives, you are going to make our lives easier, because we will know what to follow makhosi amakhulu. But if you don't intervene makhosi amakhulu, then it means we are going to walk in the dark makhosi amakhulu. We're going to repeat the mistakes that we have done makhosi amakhulu. Allow us to rather come with new mistakes makhosi amakhulu, kungabi ukuthi siphinda amaphutha athi niwayenzile nina makhosi amakhulu. Siyacela ke makhosi amakhulu, as we come to you makhosi amakhulu on day 4 makhosi amakhulu, we ask for your intervention makhosi amakhulu. We know that we are listening to us makhosi amakhulu. Sicela konke makhosi amakhulu ukuthi sisondele kunina makhosi amakhulu. Siyakhuleka makhosi amakhulu, siyathokoza makhosi amakhulu, siyacela makhosi amakhulu, siyacela ne relationship makhosi amakhulu with you, our ancestors. We want to have a good relationship with you as our ancestors. We want to hear you, our ancestors, when you talk to us. Please, siyacela bogogo nomkhulu, siyacela bogogo, siyacela bogogo nomkhulu, siyacela, please intervene. We want a relationship with you as well. We can't leave you outside. We are begging for your relationship makhosi. Sicela ukwazana nani makhosi amakhulu, so that we can speak all the languages, so that we can understand all the languages that you sometimes speak to us. You sometimes come to us with the foreign languages that we don't understand, for simply reason ukuthi asinayo a relationship with you. Siyacela udlelwane nani makhosi amakhulu. Siyakhuleka makhosi, khulekisa nabanye makhosi amakhulu abakwazi ukuqala ukuphahla nathi nabangakwazanga ukuqala ukuphahla nathi ngendlela ehlukahlukene. Sikhulekela nobudlelwane obuhle kuwo wonke umuntu oseyibhedlela, amajele, yonke indawo, ezikoleni, emakhaya, yonke indawo, izonke izimo ngendlela ezingakhona. Siyakhuleka makhosi amakhulu, siyakhuleka. Siyacela nebani makhosi amakhulu zihle ngekhaya njalo, zihle zikhanya njalo empilweni zethu makhosi amakhulu, zingacashi noma kunjani makhosi. Makhosi amakhulu, siyacela makhosi, siyacela makhosi. You know, when after you've blown or you've switched your candles off, before you do that, you must also ask that these candles, they stay on for as long as you are alive, so that they can pave a way for you. Sometimes we wake up in the morning, you think it's in the morning, and it's night on our sisters, because I've told you that the time zones are not the same. So I'm appealing to you, as we are doing this prayer, don't back up, don't give up, focus. Yes, they will criticize you, they will ask you, what are you doing? It doesn't matter. You're not doing this to please anyone, you are doing this for yourselves. We are doing this for ourselves, not to be loved or to be approved by anyone. Please, let's not give up. We are on this. We are together on this. We have a relationship in spirit as we are doing this. Please don't give up. Don't lose hope. Please. Tozan.